I'm SAB to the yellow, that's Isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Unayo ngithi Yeah. cela iziyo emfene mfene wenkanyamba. Hayi. Awusuke ngibhampela mude mude kulezi nsuku. Like seriously, umswane wenkanyamba. Ziyo mfene. Hayi. Mude musedla ngami. Ngoba nakho ngimncengile. Uthatha ngizwe vele mina. Awusedlala ngami useyanginciselela. Kusho ukuthi uyabona ukuthi ngathi ngiyidinga ngempela. Hayi ngeke mude mude. Ngizothatha mina inhliziyo yemfene. UNdlovu unayo. Ewu, ya uMaNdlovu yena unazo iy'mfene kodwa-ke angizwani mina nalowa mama. Oh, ungakwazi ukungitholela wena? Ngiyajabuya. Ubugezephi? Bunyoni mobona mina. Ukosiwe. Sangibambele lelo gqubu lelo. Hayi, yabona nje. Esonkeso baba. Ngithethe yemi. Lalela. Ngizokuthengela amasi o-5 litre. Nangothela ukuthi ungabathola. Azodliwa uwena, ngeke ngize ngiwathinte. Awungilandele wena. Lungile ngabuya. Hawu, wabuya futhi manje. IDanone is. Danono. Kunomuntu ozayo. Mana-ke yaqhubeka ubuhamba. Uyazi, qhubeka ubuhamba mina ngizokhuluma naye. Ehlane mfuna unyobha. Ayo. Hello. Sanibona. Sanibona. Hello. Ayo, kazinja dog. Am I at the right place, though? I think I'm at the right place. Yo. Is this Kazinja's resident? Yo, Kazinja. Usebenze kanjani uhleli? Phela landela inhliziyo. Kazinja. Yeyo ngena wena man. Yo. How's it, dog? What's happening? You Kazinja, right? Hey, hlala phansi wena mfana. Oh, sorry, man. Mude mude. Ngiyabuya. What's all this, man? Ugh. Feels good in here, man. I feel like it's some gum, man. You know? Hey, ho ho ho. Uzonani? Wena mfana. Buya ngalana man. Oh, sorry, bro. Sorry. Sorry, man. Hawu. Mhlolani, hlala phansi. Mude mude. Wenza kanjani leyo nto? Uvume umuntu ahlale esihlalweni angafanele ahlale kusona. Kanti unjani? Hey, yo, bro. I'm on this side. Who you talking to, man? I'm this side, bro. Yewena mfana. Uhlale esihlalweni samakhosi. 1 2 ugqoke necathulo phakathi endlini yamakhosi esigodlweni. Ngiphumele noma kuzomela uhlawule. U100 rand wokuhlala esihlalweni samakhosi. U100 wongena necathulo. Khipha lento le man. What's up, bro? Phuma mboshiya lento emnyango. Sorry about that, bro. I didn't know, man. Mude mude. Uyenza kanjani lento? Yenza kanjani lento? Hayi man, hayi man. Shuthi mina kuphela okhathalele umsebenzi. Hayi hayi. Noma ngicabanga ukuthi kuyadlalwa la esikolweni. Uma ufuna siqhubeke nayo into esiyenzayo, 200 rand phansi. But they told me I should pay after, man. No. Ukhokha manje. Right now we pay. Yeah, isikhokha khona manje. How much, man? 200. Adohobo lo. Huh? Mude mude. Mfana, angidlali la. Asidlali kwakhe zinje. 200 phansi. Eish. Ya Oh. ke mfana. Singakusiza ngani? Yo, Mkhulu, I was told that you're very good at this, Mkhulu. Yo, all right. Well, actually, Mkhulu, no, listen, man. It's actually this girl I want to check. So I really, really Uthini lo muntu? like this girl, Mkhulu. Mfana, I'm this. angikuzwa uthini. Awukhuluma isiZulu, angizwa lento okhulumayo. Oh, sorry, that's Mkhulu. Well, ngifuna umuthi, Mkhulu wama. Oh, umuthi wamantombazane oyintombi. That's the Ah, one. ufike ekhaya mfana. Well, Mkhulu, yo, this girl, Mkhulu, yo, she's hot, Mkhulu. Like, Naso-ke isilungu sibuya futhi. Oh, sorry about that, Mkhulu. Well, kunentombazane, Mkhulu. Yo, Mkhulu, like, uyashisa. And her name is Mahu, Mkhulu. Ooh. Mkhulu, I really, really do like that girl, Mkhulu. Mahu, Mkhulu. Ufuna amantombazane noma ufuna intombazane? Intombazane, Mkhulu. Intombazane, Mkhulu. Unemali, uyacula. She's famous, Mkhulu. Boy, and her name is Mahu, Mkhulu. Yo, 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 yo. Uyabona mude mude. Ngathi uhobo lo kodwa uyabona ufuna into ezinkulu. Sikusize. Okay. Ya kulungile mfana kodwa ke into uzofanele siyenzeke mangikhuluma nabakhulu. Ngicabanga ukuthi kuzofanele sithi ukuyihlola lento yakho isimo sakho. Sisibheke bese kuyima silungisa. Kulungile ke ndoda. Ngizocela ke u300 ukuhlola ke la ekhaya. U300 ukuhlola. Bese sibheka ukuthi ithini lento yakho. Khululeka nje. Sibheka lento yakho ndoda. Kuzofanele uma uthi untombazana ulishi kuzofanele sibheke ukuthi sithini isitori sakhe. Yeah. Kuzoba nje ifakele ku 300 ndodana siqhubeke. Again? Yeah, u300 sokuhlola. Mkhulu, I just gave you 200 rands and you put it in your pocket, Mkhulu. U200. Lalela. U200. U100 wokuthi ungene nezicathulo endlini yabantu abadala. 2. U100 omunye wokuthi wangena wahlala esihlalweni samakhosi. Wini wena? Faka lo 300 ngiyahlola ngibheka lesimo sakho nalentombazana oyifunayo noma ungiphumele. Let's check your chances, man. Yeah. Futhi fanele ngabe nguhlawulise more than lokho. Mhlawumbe 500 noma 1000. Ufuna abantu abarich wena mfana. Yeah. Kulungileke sesingaqala. Mude mude. Ungayithinti le mali. Sibhekeke la. Makhehlela amakhulu. Yabo siyakhuleka kini bantu abadala, siyakhuleka kuwe. Emkhulu uGezinja mnikazi walo msebenzi ngiyakubiza. Uqhuma kwekhondomu. Nansi ingane ithi ifuna intombi. Awu, salukwazi esaye safa singenangane. Ithi sondela-ke njengamanje-ke. Zinja ziyamluma, sondelani njengamanje. Bese nisho ukuthi-ke undodana lo angasizakala ngayiphi indlela. Ehhe, phephetha la. Wena pana. Phephetha lana man. Hawu. Yabona? Ngathi ngizelwe inkinga namhlanje kodwa ungcono ngoba uyakhokha wena mfana. Yebo yebo madoda amakhulu. Khanyisani-ke njengamanje. Ya. Sibone ukuthi kuhambani. Ehhe. Eyi. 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 Fana kuphi kuyaphithizela. Kuyaphithizela ndodana kodwa-ke khululeka khululeka. No, Mkhulu. What's this, Mkhulu? Is that a condom right there? Take a look at this. Telkom SIM card. Ye wena fana. Wathinta imali amathambo ngesandla. Mkhulu, look at this. A toy car right there. Seashells. A Q-Tex. A Mfana. Ubuyile nesilungu sakho. Lalela. Uyamfuna uMahu noma umfuni? Of course, Mkhulu. I do want her, Mkhulu. Then asiqhubekeke. But Wemfana, angidlali la. Angidlali la. Asiqhubeke. Oh, nakho okunye okubalulekile. Unkune ey'manzi ziyavutha. Uthi lento yakho inzima yona. Ngoba isoka lakaMahu ngeke liyivume lento oza nayo. Kodwa-ke ngoba uthi uyamfuna ngiyabona nangendlela oza ngayo. Uthe umuntu omdala ngathi ungangitholela amafinyila ehhashi. Uyezwa? Bese ungitholela bathi lipstick uyibize kanjalo unkunemanzi ziyavutha nokuqhuma kwekhondomu. Uthi kuzofanele uthole i-lipstick uyibize kanjalo. I-lipstick ka-Ayalanga nethawula lakhe ageza ngalo. Uzobe siyalunga-ke lento oyifunayo. But Mkhulu, how am I supposed to get all that, Mkhulu? Uzobona wena ukuthi uthola kanjani. UMahu uzoza kuwe. Khululeka. Mana-ke. Ikhona lento le uzoyithola lo mfana lento. Mkhulu, who are you talking to? Mkhulu, I'm this side. Hey, thula wena. Abo, yoyani ize Kulungile siqhubeke. Kodwa mude wrong lento oyenzayo. Wangishiya nomsebenzi. Kodwa ufuna hey, yabona kulungile. Asiqhubeke ndodana. Ngitholele lezi zinto engiyifunayo. It's gonna be hard for me to get that, Mkhulu. Kodwa ungayithola. Kodwa uthi umoya ozingcwele uma sizokwenza ngalendlela yethu thina amadoda omoya. Kuzofanele ufake u500 la. Lento oyifunayo ke zothumela mina amadoda kamoya agijime akulandele izinto engifuna bese sisebenza. Bese ke kuyalunga. No, Mkhulu. A lipstick. Yeah, basho njalo onkunemanzi yavutha nogezinja nokuqhuma kwekhondomu. Kuthiwa i-lipstick ka-Ayalanga nethawula ageza ngalo. Ungawashiya amafinyila ehhashi. But Mkhulu, how am I supposed to get all that, Mkhulu? I mean, like, I only know it from TV. Umahuye nwemasi. Yeah, Mkhulu, I know her, Mkhulu. I once saw her perform with this guy who was SK or something. I don't know who that guy, Muscati guy, the Muscati dude, man. And I once saw her again when at Ushaka Marine, Mkhulu. Oh. Yeah. Awukwakhulumi kathi naye. I only greeted her, Mkhulu. Took a picture with her. Oh, kungcono. Uzongithumelela nesithombe sakhe. Faka ku 500 ngithumela amadoda kwamoya akulungisele lento uma ukuthi ngeke ukwazi ukuthwala le lipstick ka Ayala. Come on, Mkhulu. Again. Nesingisi futhi. Uyamfuna lo muntu noma umfuni? Of course I do want her, Mkhulu. Faka u 500 ndodana sisebenze. But you're milking me right now. Siyasebenza la. Omude mude bangishiyile. Phelele. Ah, usebenzile ndodana. Lalela-ke. Njengamanje kuthumela amadoda azobuya khona manje nayizinto esiyifunayo. Bese kuhlanganisela umuthi. Lo muthi uyaquma, uyachatha, uyaphalaza. Uzothi uku-eda kancane i-teaspoon lespiriti uma kwenzeka uchatha. Uyezwa? Ya. Uzobona ukuthi wenzani ngalokho. Kodwa ngizokuhlanganisela khona manje kulungile. Uzofika la uzolidinga mase uyiphethe lesi. Nake ndodana. Ayaphuthuma la madoda, ayaphuthuma, khuleke amadoda kamoya lawa. Babuya manje. Nake ndodana. Nisele ngala. Sebekhulumile abantu abadala, bakhulumile. Ya. Impela. Hawu, senibuyile madoda. Bathi kuyaphuthuma. Kulungile ke ndodana. Ngeza manje. Uhlanganisele lento yakho. Yabuya. Ndodana. Hawu. Uyabona wena. Elakhe ithongo liyakusebenzela bani. Avela agijima amadoda ashesha aphuthume. Uzokwenza kanjena ke. Uyabona leli? Iva lomdolofiya leli. Hamba la. Ya. Bese kuba yilomuthi lo. Lo muthi njengoba ngishilo ngathi uyaquma, uyachatha, uyaphalaza. Uma uqeda kuquma uzobe umuthi ungavele uchithe noma uphume emnyango. Wathi ungawukhipha uhlala kuphi wona? Ngisefletini mkhulu. Hawu, uyabona-ke ngoba uhlala efletini ndodana, kuzoba lula kakhulu. Ngale nkathi uwakhipha amanzi, uwakhiphe nje ayohlala phansi lapha. But throwing water out of the window, Mkhulu? Ah, Mkhulu, you want to get me arrested, man. Hey, thina bogezinja sizokuvikela noma ngabe ukephi. Khuleka, ngiphethe amadoda amakhulu azokuvikela, phuthuma nje wena. Uyabona? Ngalesikhathi eginqika ndodana, ebheke lapha ezansi, iyakhula lento kuntombazana. Uyofuna la ungakhona. Ya. DJ Mkhulu. Ya. Ubese kunomunye umuthi olapho ngufake lapha ngaphakathi. Ozowuthela phezu kwesipontshi bese ulokhu umhlaba nje. Umemeza igama lakhe. Awu, zintathu nje insuku ndodana uzobona. Uyombona nje esengqongqoza nje emnyango. Hawu, sengowakho. Khuleka. Wenze lento engiyishilo, phuthuma ke ndodana. It's what's up then, Mkhulu? Ya, khuleka nje wena yonke into ihamba kahle. Oh. Hayi, kulungile ke ndodana, wenze njengoba nje ngishilo. Oh, yo, thanks a lot, man. Ah, no, hayi, akubongwa. All right. Now, sorry about that, man. But we try, right? Mahu, here I come, baby. Coming for you, baby. We try, right, Mkhulu? We try, yes. Come, put it in, put it. Hey, ayiqhawula unyanga wena mfana. Yeah, man. But Hayi, angisakuzwa ke ndodana, kodwa hamba, kulungile. Yeah, but she was tripping, man. Huh? Giving you my girlfriends now, man. Nah, I can't do that, bro. But thanks a lot, dog. No, yeah, ku-right. Yeah, that good. Komnandi ukuba umZulu omnyama madoda, ngingumZulu futhi ngiyaziqhenya.